Yebo. Wemalo! Yakhuleka ekhaya ngosokalisa ngizocela isihlobo esihle. Isiphatheleni isandla. Meze isikhombisa. Ngiyadlala kahle. Yebo. Usenenkonyana. Sanibonani ngiyabingelela kubalandeli bami nakubalandeli bonke bakaMaskandi ngithi sanibonani ngeendawo la khona igama lami nguMakamuqa lona oyitshitshi usisi kaZamambo yes kubona bonke abalandeli bakaMaskandi nabalandeli abathanda mina kakhulu ngithi ngizonethulela i-EP yami ezophuma ngomhla ka-17 kaFebruary socela abafethu ukuthi ningisupport kakhulu ngisebenze namaciki enwathandayo abanye bena abawathandayo nabawasupportayo ngicabanga ukuthi ngesupport yenu yonke lento engiyenzile izoba impumelelo ngoba angilutho ngaphandle kwenu. Abantu engisebenze nabo ngirekhode e-studio esisejozini uSkipa Sengane kade ngisebenzisana nobhuti wethu uMagangu Thishela ebekade ngenzela engisiza kuma backings kanye nami ebese engishayela nesiginci esiza lapho nalapha eKedeni umsindo ozozwakala engomeni ubhuti uSkipa waswanginikisela ngaphinde futhi ezinye ingoma embili ngayirekhoda e-studio esisegoli ekuthiwa isekhaya records ngisebenza nobhuti Siba Siba Music utholakala kanjalo wonke ama-socials wakho Siba Music ngabuya lapho ngazosebenzisana noSinendo Dakazi engimfeaturishile engomeni yami ekhona omunye umculi uculi Afropop kanti naye kubhuti Magamu uyatholakala kwezinye kwenye izingoma ekhona kwi-EP.
sithi sidlala umazwi sanalo kakhulu uthando awungathola ubambo lwami Okay, kule EP yonke into engikhuluma ngayo ukuthi ukungabi nobaba empilweni yakho kuyaye ku-affect izinto eziningi obhekane nazo, especially kwezothando ngoba usuke ungakwazi ukuthi umuntu wesilisa kufanele uthando melibhekise ngakuwena lubuke kanjani. Ngakho sigcina sesihlukumezeka ngoba usuke uzitshela ukuthi kusaseyiyona indlela yokukuthanda. Also ngicabanga ukuthi kusuke kuyikhona ukuthi uhamba ufuna uthando kanti ulifuna nalala ngekho khona. Kanye nezinto ozenzayo namaphutha enzakalayo othandweni ogcina uthi uma ubheka ubone ukuthi ingenxa yokuthi ubaba akaze azangifundisa ukuthi kufanele ngithande kanjani. Lento ihamba indlela ende kangangokuthi uhamba ufuna uthando nakubantu abarong uzugcina uzi-associate nanabangani uyitshela ukuthi ufuna uthando kubona ungasalitholi kubona gcine bekubetray bekhamba ngemuva ngoba unalento yokuthemba kalula uthanda umuntu kalula ngoba nakho eveza izinyo kuwena ngoba umbala wothando kahle kahle wena awuwazi usonjani. Ngithanda nokubonga kwi-manager yami uJames wakwathwala osemva kwayo yonke into eniyibonayo artwork nama-visuals akhona. Ngithanda ukunithembisa ukuthi sisazoqhubeka nibona umsebenzi omningi omunye ama-EPs ama-albums ebese kule EP ezophuma njengamanje sicanisha ukuthi iyiphi ingoma eniyithandile nifisa senze kuyona umusic video. Ngiphinde ngithande nokubonga bonke abantu abangilekelelile ukwenza le promo, indlela abayimisele ngayo nendlela abangiseke ngayo. Ngiyabonga kakhulu nangelinye ilanga bengakhohlwa and ke ngi-available for bookings. Inamba izobhalwa khona la nayo konke ama-details engizotholakala kuona azobhalwa khona la kule video. Ngiyabonga.